Malikhethe igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sithemba Samampondo, baba mkhulu mkhulu phakade, amen. Wayelokhu esenkingeni kanjalo-ke uZulu, ingakho uNkulunkulu wacabangela isizwe sakwaZulu ukuthi athumele yena umntwana kaMayekisa lona kwaZulu phela ukuthi azolekelela uDinizulu. Ngoba phela lezi zimpi zazilokhu zinesikhathi ziqalile amangisi ehlukumeza uZulu, ewuxova aphinde ewuqhathe wodwa, njengoba nanamhlanje kusenjalo. Ingisi alifuni ukuhlukana nalesi sizwe sakwaZulu, asazi ukuthi liyoze lidele mase kunjani. Kusukela liqhatha isilo uCetshwayo kanye naye umfowabo uMbuyazo empini yaseNdonda kusuka. uMansonga phela noGqelebane, abelunga kuyibona abaqhatha leyo mpi. Omunye wabo kwakungumfundisi wazo izimishini, njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi abafundisi babo bokuqala iningi labo babevele bengamasosha. Wayefika kushaya ngapha empini, kushaya ngesibhamu. Uma sekufike ilanga lokukhonza akugqishe esontweni. Manje kwakuyenye yezimbangela ezinkulu zokuthi abantu ababekade bekhona ezimpini kube nzima ukuthi bayongena esontweni, ngoba babembona kahle phela umlungu nobishophu omkhulu ukuthi uye phela lona okade sishaya ngesibhamu. Isosha phakathi nezinsuku, kodwa ngesonto umfundisi. Zaqhubeka njalo izimpi kwaze kwafika yona impi kuyiyona eyabankulu kakhulu, impi yaseSandlwane ngomhla ka-22 January 1879, eyalamana nempi yaseShiyane eyaqala ntambama ngawo umhla ka-22 January 1879 yaze yawugamanxela umhla ka-23 January 1879. Kwaba yimpi yaseNtombi uMfula eyaba ngomhla ka-12 March 1879. Kwaba yimpi yaseHlobane ngomhla ka-28 March 1879. Kwaba yimpi yaseKhambula eyaba ngomhla ka-29 March 1879. Kube yimpi yaseGingindlovu yaba ngomhla ka-2 April 1879. Kwaba yimpi yaseShowe yaba ngomhla ka-3 April 1879. Azagcina amangisi esefikile esigodlweni olundi olumahlikihlikana ngomhla ka-4 July 1879, lapho kwabhujwa khona kakhulu uZulu ebulawa ngamangisi. Ngaso phela isibhamu saloya mlungu wayengumbhishobhi wamaWeseli, iKathleen Gun, eyayiqotha imbokodo nesisekelo. Yilapho laqala khona ulundi ukuba mahlikihliki, lapho inkosi uCetshwayo esishushumbishelwe ehlathini laseNgomo, yaze yabanjwa ngomhla ka-28 August 1879. Yaqala uhambo olwalubheke kuye uQueen ngomhla ka-4 August 1882, yaze yahlangana noQueen ngomhla ka-14 August 1882. Yabuyela kwaZulu ngomhla ka-10 January 1883. Yafika izwe layo seligebhulwe lagebhulwa lanikezwa onke amambuka namanye amakhosi ayesethengwe yiwo amangisi njengabo oZibhebhu. Yabuyiselwa esihlalweni ngawo 29 January 1883, lapho amangisi ayengayisayithathi njengenkosi, ayeseyithatha njengenduna, kodwa isizwe samaZulu sasilokhu siyikhothamele njengesiye. Ngo-21 July 1883 wafika uZibhebhu wazoqotha imbokodo nesisekelo, wabulala onke amaqhawe aseSandlwane, amaqhawe akwaZulu. Sagcina siphunyukile isilo sayohlala ehlathini enkandla esigodlweni esasiyimfihlo. Bagcine oMelmoth Osborne betholile ukuthi inkosi ihlezi ehlathini, bayikhipha bathi ayohlala eShowe, lapho yagcine khona esidliswe khona uphoyizeni. Yakhothama ngomhla ka-8 February 1884. Wahlala undodana wakhe isilo uDinizulu esihlalweni, wagcotshwa ngawo umhla ka-20 May 1884. Emva kwey'nyanga ezimbili vo isilo esinguyise uCetshwayo sikhotheme. Akuphelanga ngisho inyanga isilo sihlezi esihlalweni. Waqubuka phela impi yakhona eTshaneni ngomhla ka-5 June 1884. Kwathi makuphela impi yaseTshaneni kwaphela iminyaka emine ngawo futhi umhla ka-2 June 1888 kwaba yimpi yakwaCeza. uDinizulu phela edudulana nawo amangisi ehlathini lakwaCeza, emshayela ukuthi washaya uZibhebhu phela lapha empini yaseTshaneni, lapho abaleka khona waze wayobhajwa enkosini yakwaMathunsi eMandela.
Ayiphelanga leyo nyanga ngoba ngawo mhla ka-23 June 1888 kwaqubuka impi yakwaNdungu, lapho phela wayoshaya khona yena uZibhebhu. Lapho abaleka khona uZibhebhu waze wayobhajwa enkantolo kwaNongoma, eyobikela abelungu abaphathi bakhe ukuthi uyafa isibhaxa. Njengoba kuyimanje isilo sesibhace ehlathini kwaze kwaphela iminyaka emibili siphakathi ehlathini kwaCeza. AmaNgisi ayasifuna kanye nawo amambuka. AmaNgisi asethathe zonke lezi zindaba aze zayofika khona eCape Town ukuthi kukhona indoda egolozile lapha kwaZulu ogama lawo kunguDinizulu. Kwasuka lokho AmaNgisi athukuthela afa phela aqoqa yonke inhlobo yawo amasosha akhona, akhipha amasosha awu-2000 ayehlome izingovolo ayibizwa ngokuthi i-British troops. Baphinde bakhipha futhi elinye ibutho elaliwu-600 liholwa uMajor Mackin, kanye nalo elinye futhi ibutho elalibizwa ngokuthi 6th Royal Dragoon elaliholwa uRobert Baden-Powell, owayeyisosha eliselincane liqala ukuthola isikhundla lesi. Labe selinikezwa umsebenzi wokuthi alizingele yena uDinizulu lize limthole. Ehamba nalo ibutho lakhe lama-6th Royal Dragoons. Laye lafika leli butho lazungeza yonke indawo, ngoba phela leli linye lu-2000 lafike lazinza khona lapha endaweni yaseShowe. Ibutho likaRobert lalizulazula yonke indawo limfunisa ukwenyamazane uDinizulu. Laze lafika kulo leli hlathi lakwaCeza lapho kwakucashe khona isilo uDinizulu. Laye lafika qathatha ehlathini laze lawubona nawo umgede lapho kucashe khona uZulu. Kwaba zibhodongwane kuliwa khona lapha ehlathini. Kwenzeka konke nje lokhu ilanga seliyozilahla kunina. Ilapho uZulu kanye nayo inkosi uDinizulu abathola khona ithuba lokuphula ukundlela. Wabaleka uZulu ngawo ubumnyama lo beshushumbisa yona inkosi, bahamba baze bafika kwelaseTransvaal lapho base begogobele khona. Angakwazi-ke uMangisi ukufinyelela kuye. Asazi noma yilo yini lelibhunu elaliwumngani wakhe okuthiwa uLouis Botha okuyilona elaselimfihlile khona lapho, ngoba kwahamba isikhathi wabuye wathatha isinqumo sokuzinikela kuwo AmaNgisi ngoba ebona ukuthi ngeke akwazi ukucasha ingunaphakade. Asazi noma lelo cebo wayelinikezwe uye yini umngani wakhe uLouis Botha lokuba azinikele AmaNgisini ayoquliswa icala. Lapho umntwana uNdabuko babengafune lutho, wayithi phela umntwana uNdabuko kungcono kuthathwe yena kuboshwe yena esikhundleni sakhe uDinizulu ngoba phela wayeyindodana wakhe. Nabo oShingana kanye nabo ondunankulu omaNkulumane kaSomaphunga babethi kungcono sivele siboshwe sonke kunakuba singadedela inkosi yethu iyohlala yodwa ejele. Amabutho amaNgisi ayengayekile ukuzungeza lokho ehamba emcinga. Ibutho lamahashi phela leli laliwu-600 kanye nalo leli laliwu-2000 lalihamba ngezinyawo liphethe nombayimbayi elalihamba libaqhuba kanye nezinqola. Ngawo unyaka ka-1888 siyafuneka isilo yasifuna AmaNgisi afuna ukusibopha. Nangempela sagcine sesizinikele isilo uDinizulu kanye naye uNdabuko naye umntwana uShingane bathathwa ngamaNgisi baboshwa. Ajabula kakhulu-ke lapho AmaNgisi esebona ukuthi phela hhayi asemnqobile impela uZulu. Akusekho nokuncane manje okuzophazamisa AmaNgisi embusweni wawo. Kazi Zibhebhu ukuphi na? Liyaguqa lapho ikhumkedlela mzukulu amafutha umkhovu uyintombi nesuka phakade. Amen.